Bafowethu, uMongameli omkhulu uZuma usenifisele ukhisimusi omuhle, ukuthi niy'phathe kahle. Nami ngithi niy'phathe kahle, nibe nokhisimusi omuhle, niziphathe kahle, ningalimazani, niphuze nibuyele ezindlini, nilale ezindlini zenu. Muzi wakwethu sonke eSouth Africa, ikakhulukazi amalungu kanye nabaxhasa uMkhonto weSizwe, sithi sinifisela ukhisimuzi omuhle nokuphela konyaka omuhle. Sifisela wonke umuntu okhona eSouth Africa, kodwa ikakhulukazi laba abasebenze kanzima bekhulisa inhlangano yethu kube ikhule ibe ngangeyintaba. Sithi ukhisimuzi omuhle, nijabule, nibe nabantwana, nibe bonke abantu babe ndawonye, kube mnandi, siwuchithe kahle lo nyaka. Amagalelo okuqala lawo sobe siwabonisa ukuthi lelizwe liyashintsha entweni elaliyiyo, lizoba enye labantu abakhululekile nabajabulayo emhlabeni. Sithi nyaka omusha-ke uma sekungena unyaka omusha, njengoba nawo uzobe ungena kuphela kwalo. Siyabonga, niphephe engozini nonke, nijabule, nizijabulise, kube mnandi ngoba lizobuya elabantu abadala.